News Avenue, back with a bang as always. Namhlanje siphethe umlingisi odumo. Umlingisi odumo uSwazi Mkwena. Dumela. Dumela. Unjani? Ngidengli hi. Ayisijabule ukubona Swazi after a long time. Yeah, hey. And uSwazi phela manje omunye lama celebrity besilele simfuna eyitshela ngathi sithi Swazi woza phela athi ngiyeza athi woza phela ngiyeza uthe seshayeka lapha singasayithola ba role wathi ucela ukuza Hey, awasho. Ufikile mngani wami. Awasho ngathi ngiphendule ngithini ngoba ayikho kahle. Ngala bawudinga ukuthi iphendule. Right but dasizwe. Right. Ngirat mngani. Right. Ayikho into engithokozisa nje ukubona kwi TV lapha. Liyashandisa iqalabo ngoba ngo-past 6 ne? Yes, iphele ngo7 kwi SABC 1 uzobona uSwazi ke lapha udokotela iphupho lakhe lakudala engaphumelelanga but I'm glad ukuthi ugcina ubile udokotela ne azikayisola ukufika kanjani la yikho ngichazela into ngoba kuthiwa kuyalingiswa ulingisa ubudokotela into enhle mngani wami you look fresh yazi You look fresh. Ngathi nje ingane encane na 21. Ngiyabonga mngani wami uNkulunkulu. So mngani wami kwenzakalani empilweni yakho? A lot. Siqala ngakuphi kuningi kuyenzeka right now. But mina ngifuna siqale lapha ekuqaleni usapatanisa uhlanganisa uzugcina ususe France. Cha. Ifike kanjani indaba yase France? Cha, ngipatanisa. No, it's okay. Well, I've been in the industry for a long time. I think you know that. Ngaqala kababa Mbongeni Ngema. That's where I met you as my friend. So ngangapatanisa. Patanisa ngabakwethu bekuyiphupho lami ke leli. No, sukuhlanganisa uzama ungena ekutheni or ekulikiseni ufike ngibakutshela usukuhlanganisa how ufike lapha uhlaliswe lapha ngicela nihlale lapha nina nifikayo ensazo audition and all this stuff nawe ke ngokuhlanganisa kwakho usuhleli ulindile ukuthi nibizwe uyazama shame uyathandaza ukuthi Nkosi ngicela ukuthi usukupatanisa but it's fine continue. It's like going to a job interview. Qhubeka mama. Ufundelile bethi okay sibonile resume yakho siyayithanda sicela ukubona for an interview. It's the same thing nokuya ku audition. Bayakuchoose abavela ukuthatha nombala ukuthi uzo audition. They call you in, they give you a time slot, they know they're expecting you bayakwazi ukuthi usebenze kuphi nakuphi so you are sitting there waiting for your time and for your turn. So ngambongeni Ngema manje waiting for your time. Ngoba Ngema ke ngangisamncane nje ngayingenela ubaba wafika eChesterville ngiyakhumbula wafika eChesterville sakhona ujikeleza. Ngiyakhumbula nje ukuthi ujikeleza. Yeah. Wafika khona ngiyakhumbula nje wathi announce ukuthi uzobe nama auditions Ndumezulu ama auditions around iTheku ufuna abantu abasha abanetalente azobakufundisa futhi naye abakhulisa abagroom. If you think you can sing, you can dance, you can act, come and try your luck. Yeah. So kwenzakalani? So that's where ngezwe khona ke ngathi awuthi ngihambe ngoba I think enkonzweni ngangivele ngicula. So I already knew ukuthi ngiyakwazi ukucula. Yes. So bakuthatha. Oh yes. Awenza ngalutho ukuthi bakuthatha. I auditioned. Okuphela nje. Hayi bathi kuphi? Ngiyabuza angazi. Listen, I'm asking for omunye umuntu, understand that because kuthiwa iningi izinto ezenziwayo kwesinye isikhathi kulezi zinto lezi zokulingisa, understand that there is why uzothola abazali bethi ngani yami ngicela focus esikoleni ngoba lento le ngoba izinto esizwayo wena Swazi yikho ngibuza ukuthi awenza ngalutho yini olunye wathathwa audition kuphela. Yes, I auditioned. Wageni. Ungaphatheki kabi khona wakwenza. It's okay. I understand the stigma that comes with umsebenzi wethu so it's one must deal with it. Especially bowazi wena ukuthi wenza ijustice wangena nje ngendlela eqondile. So kwenzakalani Mbongeni Ngema from lapho? So from there ke wangithatha ubaba and then sasebenza. Well, he opened his first academy ngathi. That's when the Mbongeni Academy was launched officially. Yokuqala nqa kwakuyithina ke labo bantu abakuyi academy yakhe where we learn to sing. Well, I could sing kodwa phela ufunda all different types of singing, professionally singing, not just singing. Ukukhube esontweni
uyacula hayi ukuhlabelela wayethi asihlabeleli la kuyacula. So we sang wasifundisa uku-actor and then you ended up dancing. So by the time uqeda ukusebenza naye usuyazazi ukuthi so wena wawukuphi uSarafina waba kwiphula yokuqala ehambayo nabangani ngami? No, those were older ones before us. What are you trying to say? Iphula yokuqala phela omamlelethi. So thina so that was phela mncane ulelethi la I think ula kuba 50 I think 49 or 50. How old are you? I ain't revealing my age. Right. Lady doesn't reveal her age, but yeah, I'm big enough now. So that was the beginning of the journey. Ngisebenze nobaba and then after kusebenza noMbongeni I decided ukuthi ngifuna ukuya eGoli just to spread my wings because that time I was ukuthi eGoli ke la kugcwele khona yonke into. So I took a risk. They find a link between when and the outside world. Definitely. So I went there eGoli ngafike ngangena kuMoja. Nakhona ngangazi ukuthi ngiyofuna ukungena kuphi. Ngifuna ukungena kwi-theatre production ethi uMoja. Ngifuna ngize ngiyithole, ngizolinda ama-audition, ngiwathole ngingene. So I did audition. So loka Lebo M. No, uMoja eyenziwa umam bangathi Mam Thembi Nyandeni lo uzalo manje. It was hers. No, Mama Todd Swala. Those were the two women behind Umoja. It was the biggest musical, very big internationally traveling musical at that time. So everyone had a dream to end up there. Yeah. I was one of them. So ngomusa uNkulunkulu ke into mengithe ngiyayifuna ngizosho ukuthi I get to it. So ngangena nakuMoja comfortably khaxa ngaperforma noMoja. Through ngisakuMoja ngeza kuthiwa nama auditions eLion King eGoli. Ngishona phakathi kuma auditions eLion King. Ileyo ka Lebo M. Yeah. Oh okay. Ngifuna abaculayo sahamba sababaningi sa audition ngafike ngathatha ka iLion King yakushortlist ayikuthathi on the spot. Yeah. Yakushortlist ikubize iphinde futhi inyamalala ngakuthathi iphinde ubuye the following year iphinde kubize futhi zo audition iphinde ubuye futhi ubiziwe futhi ubizwa nje for different characters or same character lo ebefuna ukubona for the same thing. But bawole audition nje. They auditionile until bathi okay now we taking you over uthathe on the spot. It's okay, you know you here we got no. Not the Lion King. Yeah, they take their time but they end up taking you. Then the bangithatha ke Lion King ahamba kanjalo ngaye France. Ngayohlala eFrance for about 4.5 years. Bonjour. Bonjour, ça va bien, monsieur? So that was it. That's how I ended up living in France and being in the Lion King. Ngahlala nakhona I think 4.5 years. 4? France. Yeah, Ngulumis French, acting in French. Singing. So you understand French? Yes, I speak French. I do. Je parle français. Très bien, monsieur. Ha! So yeah. So ngahlala khona ngabuya ke ekhaya. La sengibuye ekhaya ngathi okay, next step I want to go to TV now. I want to take it further. I've done theatre. I've fulfilled my dreams of performing in theatre with all these shows I've mentioned. Now I'm going to challenge again. Next challenge is to go on TV. Bese ubuye eMzansi. Yes. Kwakuyinhloso yakho ukubuya eMzansi or mhlambe kwaphela into oyenza vele? I wanted to come home. Vele ayisiphelile contract. Homesick. I was very homesick. Ufuna ukuya eChesterville from France. So ukhumbula uphuthi lwakini nobhontshisi wasuzu right. Yeah, but ke vele neshow yayisiqedile ke ukurana. So everyone went home. Yes, I was still very young. So yeah, I wanted to do TV. I knew ukuthi mengibuyele ekhaya ngifuna ukungena ngaTV ke manje. And then wenza kanjani because siqonde sesikubona kwi I think Imbewu. Yes. Yeah. Yes, I auditioned there. Kumula ama audition. Same story. I'm auditioning Imbewu nje akwama audition. Into audition ifana nani ifana ne CV. It's a CV. Yeah. Yes. That's a job interview. Ubizwe for an interview. Yeah. So you interview basically. But not verbal, but through italent lakho obviously. Yeah. Waqashwa ke lapha na waba receptionist. Ngaqashwa same time nakhona ngiyakhumbula sasibaningi wa audition nje khona abanye sasinamba kwi Lion King ababe. Wabatshela wena ukuthi usuke eFrance. Well, they know because Google CV. Phela profile uba nayo as an artist you have to have a profile. To profile like to CV thing. But it's the same thing. For sure nje isiba knocker fast le ukuthi this one from France. Thatha le CV nibe ngaphezulu.
So yeah, that's a story nga-audition kwimbewu nakhona abangibizanga same time. Yaqala nje ishow ngathi okay, shoot abangibizanga. But nendawo then I got a call because no, we would like to offer you this role, blah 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 blah. Oh nice, boom. Uhlalile kwimbewu. Yes, from nje ishow iqala siyaphela. Yeah. And imbewu be big. That was a big show, Shem. And I was thinking, well, angiqalanga kwimbewu, ngaqala kuMuvhango. But kwawukuthi kwenzeka same time to a point that I had to leave Godwa and take one because kwase clash. So ngathi ngoba imbewu sekhaya seThekwini seduze for me, I don't have to travel. I had to stay this side. Yeah, ngikhumbula kuyowadlala no out sekhaya. Yeah. uBloss Mpumelelo. Yes, yes, ngafikela kubona. Yes. Actually he was my boss, Estorin. And usese New York, man. Yeah. He's doing very well. Amazingly, I know, yeah. So manje mfethu usungenileke la kwimbewu iDream isihlangene ke manje. Sihlangene ngithi ayike ziyake ngiyahanjwayo manje. Ngebhadi lakho njengokujwayelekile iyaphela imbewu. Njenga wonke amashow namanje khona phelayo nje ngihle nawo khona phelile kade khona. So yeah, the nature of the business. Nature of the business. Yeah. And then wawusuwenzani ke manje ngiya understand ukuthi after imbewu nje kwenzakalani? Well, after imbewu wadlala izitori. Yes. So I always have something in mind. Because bengikuzwa lapha noKhosini. In fact, I'm keeping up with you. Yeah. Bengikuzwa lapha noKhosini udlala istory nje ngehlobo olumangalisayo. Yeah. Yeah, so kanti vele But lisekhona iphupho lokufuna ukuya kwi-TV because wena iface yakho is for TV. Yes. Nomzimba wakho. Amen. Netalent, netalent konke. It's a package. I-artist li package. Mina one thing engayifunda kababungema wathi maye artist abantu abangakubuza ukuthi uyi-artist abakubona. Bonakala ukuthi artist, bonakala uhamba ungena kwi-audition room to I know this one is legit. But the time umuntu oyenza athi hayi bese simbonile lo ukuthi uzoyenza lento because of how you look. But yazi ngichaza yini mina ngawe swazi. Yazi yilo muntu ehlele happy, you understand leyo nto. Angazi kodwa ngicabanga ukuthi ngikuda kanjalo umuntu ohlele ejabulele nje. Energy yakho nje bring that vibe, yabona. It's not that angibe sad, I took it sad, I'm human, but it's just that I choose the energy I want to carry with me, especially mengiyakubantu. Yeah. It's very important. So manje wawusuya ngena ngifuna sithathe nje lelo khozana yakho le career yokulingisa kwakho yabo size sifake to it logical conclusion. Okay, manje usudokotela manje. Yes, receptionist there kuMuvhango ngangi receptionist nakhona kodwa futhi ephinde ibe personal trainer ephinde ka KK. So now this is the first role I've ever played as a doctor. So yeah. But ubunazo isifiso sokuthi elevate manje. Yes, of course you want to. Usudlalile ukuba receptionist to another challenge. Another challenge. Yes. So that you grow. Ihamba kanjani? It's great. It was different, very different. Ngikubonile because 2 weeks ago, 3 weeks ago bekwenzeka lento yokuthi ubonakala okokuqala ulingisa kuyona. Wow. We khilile lokho. You nailed it, my friend. I was very happy. Ngatshela nabantu engiseduze kwabo ukuthi that's my friend, by the way. Bathe applause uqalile. Awuphuze lapho ukhohle lento uhlakala kuphi abantu be-TV. Kanti uthi hayibo lona akubazi ngisho kwa-TV le ingakafiki. Mngani wami, I also understand ukuthi ngaphandle koku-actor ubuye ube umuntu obusy nokuyivocavoca. Umzimba wakho ngathi owe-22-year-old. By the way, how old are you? Lo ngiyibalekela leyo. Ngiyawubalekela. Umzimba wakho ngempela ufema mngani wami. Ngiyawubona nje ukuthi hayi I train well uyazi ngizanda gym. And by the way, I just got my qualification as a fitness trainer. Now I can train people officially. So ungakwazi ukuzotrainela abantu endlini manje. Sengakwazi host my own boot camps and train people because now at least ngine certificate sokuthi yazi usungabaqeqesha. So yeah. But uyapusha swazi yazi. Yeah, well. I'm happy for you. Thank you. Yeah, and currently ngifunela ukuba DJ. So please, bookings always in advance. Festive nje ngifuna ukuningena. Yazi ngicabanga ukuthi uzoyithola kanjani ibooking lokuqala. Ngizozama ukuorganizela.
khona isikole sika mngani wami Yeah. ubuhle Yeah. Langa Yeah. bavamise ukuthi njalo beqala unyaka baba nama gigs, so I mean lento zama fresh, I Oh, yes, understand. I'm a freshers, yes. I think uzobe usuqedile Ngiyazi ukufunda ukuthi la. hawu uzobe sengi-right kakhulu. Ngizokuplugga mina. Ngiyabonga. Ngizokuplugga ngeke ukhokhe ungawari. I normally charge for these things, but when it's gonna be free. Ngiyabonga. Thank you so much. mngani wami, but nje I'm happy abantu abanye mngani wami besireverse nje abazi ukuthi ukhulele eChesterville. Sithathe sibeke lapho ukhula. Okay, ngikhulele eChesterville. But ungazisho le story ezisethe ukuthi ngashonelwa ugogo I wami. know, angizisho lezo zinto ezisaid. Sometimes what we should and then what? Yeah. Say something ezo-inspire omunye umuntu Yeah, osekhaya. Ukuthi okay, well ngikhulele eChesterville namanje ngisayihlalela khona. Ya wakhula uhlupheka. Cha ngikhulanga ngihlupheka. Ngabe ngifunje ukuhlambalaza uma wami, she works very hard. Wayezama. She did try her best. Yazi lento ngikhumbuza uZola yabo, wayithi uZola yazi uma kwenye one of the songs uthi if ngathi ngakhula ngihlupheka ngabe nginamanga ngabe ngakhi content Ngaba ngifuna ukudatshela abantu. but ngikhule ioledi belizama. Yes, belizama. Yeah. Definitely she did her best. So ufunde Ngifunde Sydney Sparks Estates. There's a school here ngase Overport. Ngifunde khona nje right through ngaze ngaqeda khona matric wami. Yeah, but ngikhulele eChesterville. I was born there. Ngikhule kahle nje, ngikhulele elokishini like a normal lokishini child. My mom sithanda inkonzo, engihambisa enkonzweni bengikhonza ePostoli, so bengikhonza throughout my childhood la bengihlezi ngihamba inkonzo. How many kids manje? I have one. Only one. Yes. And ngikhule kahle umama bezama nje besingekho rich kodwa uma wami did her best. Ayikho into bengingenayo esikoleni, bengifunda, bengilala ngidlile, bengigqoka ingubo ezinhle nje, bengiphila impilo ekahle. Kwase kwenzakalani? What do you mean? Awuzala kalutho. When we beka kwi past le ndaba yona ngikhule kahle sengimdala sengimdala manje sengimdala. I thank God ngoba ngisahamba kulo mzila. Manje sekuyimina ukuthi salikwazi relax, I'm here now. You know? But ke le nto DJ uzodlala mapho music because nayo ise account. I want to well obviously I want to play all types of music because ngeke ngikwazi ukuyiboxa because uzosuke ukhona la ungene khona. Ngena ukuthi client lakho lifuna ngaleso sikhathi ufit, kumele ufune lo music be able to deliver. Ubani okuinspireisha kule nto music manje ukuthi wena ube DJ muntu? I'm a singer phela mina ngithi yes obviously. So then music is part of me. Okay, leyo DJ ake. Phela ukuba DJ is also music, usukudlala music, usukulalela music. You know sengisho the person. No one inspired me. It was something nje esekhanda lami ngathi bese ngikwenze konke ngifuna ukufunda. By the way, not exactly baba umntana wami uDJ. Yes. So like ngize ngimtshele futhi naye before shona ukuthi ngifuna ukufunda, ungifundisa phela, ngifuna ukufunda nje, it's a talent, it's a skill, ngifuna ukuyifunda nami lento because he was so good at it. And now I tell you DJ ba? DJ until I think he passed away in 2022. So I said, okay, I look at hayi mancane wena ufocus ku acting, ngithi ngifuna ukufunda, ngifuna ukwazi lento le. Athi ngithi lento yenzama esuze azangihleke. So I said, okay, now I have time. Maybe in his honor, let me do it. Yeah. Kuzoba mnandi ukuthi uzoba uDJ ba? DJ Swazi M just still angizokushintsha igama ngoba uSwazi M nje vele. Already. My stage name is Swazi M. Noma ngu-MC ngu-Swazi M, so ukuze abantu bangaconfuseki babone sawumuntu oyedwa. Yazi futhi sizohamba kamnandi, I understand uku-TV. Yeah. And then ubusuba uDJ. Yeah, I MC think MC. Yeah, you MC. So MC futhi. So nje I think i-career yakhe ihamba kahle Swazi. Well, according to what I wanted it to be, according to my wishes and my plan, yes, it is. Ubani is source of inspiration in life in yakho? At this stage, I'm so grown enough that I inspire myself. Yeah, I think I don't have anyone else. It's just me knowing what I want and no sensual in life, self-motive. Well, growing up, ngaphandle kwa Beyonce. Growing up, ngangithanda uBrenda Fassie.
Oh, Oh, I loved Brenda Fassie. I loved her. I loved her. I loved her. Awukhona ngoma yakhe yodwa. Hawu mema nini. So, you Yazi know. Weekend Special. Yeah, everybody knows that song. So, yeah, well, angithanda yena. I still do namanje. And by the way, ungasilandela ey'nkundleni zokuxhumana News Avenue usilandele lapha ukhomente uphinde usubscribe futhi uphinde ulike nje uzosibona siphethe uswazi eswazi. It's always a pleasure ukuthi ngihlale nawe yazi singahlala kuze kuphela usuku but nje into engifuna ukuyi-check-a swazi ekugcineni ukuthi bo travel usebenzisana economy noma i-business class. Wow. Anginankinga ne-economy. Ngizwe ngithi mengiye la ngisuka khona ngala ngifika khona period ukuthi i-economy business doesn't affect my life as long as ngihleli kahle ngahleli esihlayweni esiphukile. So uthandani kudla kwespoon or ukudla wasema-restaurant and stuff? Ngithanda ukudla kwespoon, like home cooked food. Does it for me. Your favorite hangout spot? Ngaphandle kwaseMashamplane. Hayi boka lapho ngagcina phela ingasekhaya. Yabona-ke nje Phela khona i-outside eMashamplane ubonga. Ubonge outside vele ngeke singasupport. That's a standard nje ukuthi yazini. No, mina ngikhuluma lapha half of the time. Besides Mashamplane, like wena uthanda Mashamplane more than me. Awupheli-ke wena khona. Yeah, angikupheli eMashamplane. There's nothing wrong with Mashamplane. Chiefs or Pirates? Well, currently Pirates. Oh, currently. Hey, whatever that means. Currently Pirates. No, it's fine. But yazi angibonge nje ngesikhathi mngani wami. Is there anything that you would like to add or subtract or multiply? No, nayikho engifisa Ukusho konke. but ukubonga nje ukuthi ngigcine ngifikile la ngiyazi kade wawungimema. Yonke into yenze ngamese kwesikhathi sakhona. So this was the time ukuthi ngifike. Yazi esakhiwe uNkulunkulu. Unjalo nje, amen. Are you a Christian or Shembe? Definitely. I'm a Christian. Ngiyana kaShembe. Umoya la ungiholela khona ngaleso sikhathi. Sekuyi-answer yomsebenzi le akuyona i-answer ejelwele. Umoya la ungiholela khona ngiyaya sezayoni futhi ngiyaya ngifaka uMnazaretha futhi ngihambe Khulile bazokubhuka nabanye. Simoya kakhulu sazi ukuthi usivakashele. Ngibonga That's mina. it, Dad. Do what I want to do. If you do it, please take pictures. Thank I'm you so out. much. Sharp. Yeah.